Uma umuntu bese ubona umuntu impilo yakhe ngazuthi mhlambe izama ukusinama noma mhlambe izama ukuthi abe nobambo lwakhe eduzane bese ona lolo bambo lolo lalowo muntu ungaliboni lifanele leyo muntu usuyisikhohlakala usukuyiziphithi zomfana ukuthi kahle kahle kufuze ngabe nje awukhulelanga ngisho nasekhaya kini mhlambe wakhulela kwelinye izwe bese uqhamuka nje wona uzo so thina bantu abanenhlanhla nabantu abanothando siyasifisa ukuthi ezinye zezinto la kumaskandi sizenze zihluke ngani ngoba uthando silibona ngendlela ezahlukene la emhlabeni okusho ukuthi uma ngabe umuntu onothando uyakwazi ukuqonda uthandweni lakho uma umuntu ongenathando uyakwazi ukuthi usikele abantu besifazana mhlambe leyo mfethu oqondile futhi ezintweni eziningi nje ngihlala nginamajidi isikhathi esiningi yabo abantu besifazane abantu singinobashiya ngiyile emajidini ngihlala namajidi isikhathi esiningi kodwa manje mangathi ngiyabuka ngithi mina awu nali ipitshana lenzani manje yabo manje zonke lezi zinto lezo ngithi ngiyahamba ngiyebuka ngiyebheka ngiyabona ukuthi yazi kufana ngibe nendlela yabona ngendlela ngoba bengisho bafowethu ngikhuluma iqiniso kinina ngithi ngiqale ukuyibona lento 2024 angazi noma kufanele ngilaywe noma bekufisa ukuthi kwenziwe njani ngani ngoba bakhona abanye abantu besifazane abanye ukuthi mhlawumbe bazwana nabanye abantu bese kuqhamuka iartist thizeni efika lishaye bese liyithathela lidlele elishile kanjalo lonto ngisale kanjalo kugcina sekuhlukwana nomuntu okuthola mhlawumbe labantu bebenenjongo bezoshada bese kugcina kwakhona kuvela kuphele nje kanjalo so into mina engizama ukuthi ngiyiveze ngizame futhi ukuyiqondisa amabhinqa kithi zinkabi zakithi makhwenkwa kithi nonke ke nje bafowethu enikhona la no nesisikhulu neshwaba kakhulu ngizoqala ngesigwili lesi esinesisikhulu neshwaba inja le evele yafisa ukuthi namhlanje ingifakele u24000 isiphinde yangifakela enye futhi angifuni ukuqamba amanga leyo mali leyo ngizoyidla nanokuyidla ngoba ungijwayela kabi ngithi ngisinokwe mina ngumuntu ophansi mina angikubona okwrong kubantu uma umuntu enza into wrong futhi right kimi ngihlala ngasonke isikhathi ngiphansi so ngiyafisa ukuthi ke namhlanje umuntu wesesikhulu nobubi lento oyenza ukuthi ushele umfazi wami uyithathaphi uyenzelani lento ukuthi ushele umfazi wami ngoba phela nami ngumuntu yabo mina angazi ngitholakale entombini yomuntu eshadile umuntu elobolile umuntu eyivizile kubo walowo muntu ukuthi ufisa inqubekela phambili bese mina ngifisa ukuyimosha lento le yo it's hot no man ngizongifela usize okay ngiphinde ngizwe futhi kubhuti lo we gospel bhuti we gospel uyakholwa uyathandaza nginesho ukuthi ubufasile ubamba isiguqo njengoba ngiza ngalendlela engiza ngayo kuwena uyenzelani into yokuthi ushele umngami umthembisa ima ungenalutho izinto lezi akunalutho kodwa kumthembisa kumshadi kusho ngeke ngimshadi
ayikho into kufanele ngiyenze mina right futhi yonke into yami ngoba ngisinoko nje ngoba ngisinoko nje ngiyabheka kahle kahle umuntu o right wena aza abantu bazobabona bethanda yeah umsangano ayikho into abayenzayo futhi kahle kahle uNkulunkulu akekho yabo so bafethu angandi kakhulu mhlawumbe ngize ngibe mude kakhulu nosidudla ngiyameka ngeze ngiyafuna nami afike ngicela ningamnaki umuntu uthanda itrend abona izinto zomuntu zikhulunywa bese ayatomelela naye ngoba kukanje ngiyafisa ukuthi aveza nge-screenshot yakhe kuphele kanjalo bafethu umuntu lo ongifakele u24,000 Musho wethu ngena nga-1 manje athi Awuphinde. awuphinde wonke lamagama nje angathembekile so wathi yena naye useyingxenye yami njengamanje so umfana nje gospel sahlangana emcimbini ngimfumba ngempama enkulu kabe no-right ngiyashanga yonke into ila ukuzobonakala khona ukuthi ba umlando bayimfezi ngoba sengiyajwayeleka wathi kungcono yilwa ulweli igama